Lila ehlisa umoya. Bheka. Ungajaha ucabanga into eziningi ngoba naku sekutholakala isibhamu lana. Uqiniseke kanjani ukuthi lo muntu osefonini ubekhuluma iqiniso? Futhi ke nje uthole kanjani ngayo yonke lento? Kumele ngimbuze ngalokho. Ngoba kuyacaca ukuthi isimo siyaphoqa ukuthi kumele sihlangane mathupha mina naye. Khohlo ukubungaza usuku lwa-Antara lokuzalwa. Qoqa bonke ubufakazi. Uma ngabe ufuna ukuletha ukuthula emoyeni ka-Antara, kumele ukuthi ubophise u-AJ. Ukuze kwenzeke lokho, kumele mina nawe sihlangane. Ngikutshelile ekuqaleni, mase ungabazi ukuhlangana nami. Kungcono uma uthola ubufakazi. Sengibutholile vele mina ubufakazi. Kodwa phela mina angikwazi, ngakho ke uma ufuna ukuthi ngikuthembe, kuzomela sihlangane. Ayikho enye indlela. Lalela. Asihlangane ethempelini leli liseduze kwendlu yethu ngale hora elandelayo. Ingabe thini ngempela indaba mayelana nalesibhamu nokufa kaAntara? Uma kuyiqiniso ukuthi uAJ wadubula uAntara wase wambulala, pho indaba namanje ingakabanjwa umuntu kusukela ngathola lo bufakazi, kwandi imibuzo eminingi kunokuthi ngithole impendulo. Hello. Kanti kuphi manje? Kade phela mina ngikulindile lana. Ngiyakubona. Uyangibona yini? Ukuphi ngempela wena? Ngikhona lapha phambi kwakho. Phambi kwami. Ungalingi uzama ukungibheka ngoba angeke ngihlangane nawe. Kulungileke. Kodwa ayikho neyodwa into ozoyikhuluma engizoyithemba mina. Buka. Ungicela ukuthi ngize la ethempeleni. Ngikhona ke. Awukudalulanga ukuthi ufuna ukuhlangana nami, angithi kunjalo. Uma ungaqhamuki la phambi kwami njengamanje. Hayi ke. Lesibhamu engisithole ekhabetheni likaAntara. Ngizosithatha ngisinikeze amaphoyisa. Kanye naso ngizobanikeza inamba yakho bese ngiyabatshela ukuthi uwena owambulala. Emva kwalokho ke amaphoyisa azokufuna mesenza kuthandayo ngawe. Kulungile. Hambi amaphoyiseni. Ithupha zakho isalele lapho kuleso sibhamu. Hambi uyonika amaphoyisa, Uma ngabe kuyinto ebufakazi, uyicosha ngendwango. Yinto elula kabi nje leyo, angicabangi nanokuthi uyayazi, angithi. Lalela, lamagama aziswano wakhiphayo awaqondile kumina noma uAJ. Khohlo iyona yonke into yenzayo njengamanje. Ugcile ekutholeni ubufakazi bokuthi uAntara wabulawa kanjani. Ikona okubalekile njengamanje kuwena. Ukukhumbule lokho. Sawubona ma. Sawubona mntanami. Awume lapho Abiram, buka la mntanami. Buka. Ulibonile iphephandaba la namhlanje. Buka la. Uye wajezisa ulili. Kodwa esijeziseni sakhe uye wapha abantu uthando. Ma ngitshela ulili ukuthi adlelele ikhekhe hayi ukuthi alisabalalise. Yebo udlile ikhekhe. Ulidlile ikhekhe. Uye wamtshela ukuthi kumele ukuthi aliqede ikhekhe aliqede yedwa ongasizwanga umuntu lapha endlini. Uye waliqeda ikhekhe, Uye wacabanga ukuthi limoshekile usuku.
azange sibujabulele usuku lokuzalwa. Kodwa uLila uyelenza lo suku labaluleka. Buka. Kungenzeka ukuthi uAntara naye into beyifuna le ngendlela anikeze ngayo uLila icebo. Mangisho ngathiwani. Angicabanga ukuthi ingqondo yakhe kahle ngempela. Noma ucabanga ukuthi kulungile noma kulungile, kumele ukuthi uhleze umjezisa ngalendlela omjezisa ngayo. Kumele ukuthi ajatshulele ukuthi naye wenzile into enhle. Kufanele abongwe. Khohlwa ngakho konke okwenzeka izolo. Liyakhala ucingo lami. Uxolo. Yebo Mr. Duval. Ngiyakhalalisela mnumzane AJ. Hamba phambili kuyiphephandaba namhlanje khulunywa ngezithandani. Bengazi ukuthi umfazi wakho usebenzela umphakathi njengawe. Ngiyabonga. Emva kokusuka indaba sanamhlanje ngajabula mangase ngihlangana nani nobabili. Ngicela ukunimema endaweni yami yokudla entsha khona namhlanje. Ngicela nibungaze nathi isidlo sakusihlwa namhlanje. Ngiyaxolisa Mr. Duval kodwa ngeke kwenzeke namhlanje. Hawu kahle mnumzane AJ. Unkosikazi wami ubeseneinhlelo ayihlelile vele. Ngakho angeke akwazi ukuphumelela. Lokho kwamkelekile mnumzane AJ. Mangase nifike nobabili ngojabula kakhulu. Ngiyacela umcele. Angeke azenqabe. Kulungile ngizozama kodwa angikuthembisi. Cha mnumzane AJ. Unkosikazi wami ufuna ukuhlangana nonkosikazi wakho. Ngiyacela nizama ukuze siyojabula ngempela. Sikulangazelela ukuhlangana nani nobabili uyezwa? Ngiyeza sobonana manje. Ngiyaxolisa ngiqonda ukuthi siyeza sokubona. Yaki. Ma uphulila. uLila kungani ufuna ukumjezisa futhi? Cha akusona isigwebo. Kumele sodle isidlo sakusihlwa ngaphandle. Kuzomela ahambe nami. Kubalekile. Oh kulungile, qhubeka. Imalile. Kodwa Nkosi yami ugogo kungivimbeleni njena. Ngizothini ngempela mengibuza lena ukuthi ngiphuma phi mina nokuthi khonani la esikhwameni. Kumele ngimtshele ukuthini ngempela mina. Wozala. Kwenzakaleni? Ha? Angikubizelanga ukuzokuthethisa. Abiram, wozala, woza. Namhlanje nje kuzomela ukuthi niyikhiphe nina nobabili, Nihambe nje niyosijabulisa, Gogo uxolo bandla. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngihambe ngiyodla isidlo sakusihlwa naye. Lila. Konke la uhamba khona udala inkingi. Noma kunjalo AJ usahamba nawe edineni. Kumele ubonge. Wenze kahle kakhulu. Durga. Thula. Akekho umuntu ozokhuluma. Lila. Khuluma nami. Kungani ungafuna ukuhamba? Gogo ngiyaxolisa ngempela bakwethu. Kodwa namhlanje ngiyacela ukuthi ungangiphoqi. Angifuni ukusondela nakancane ndeduze kwakhe. Lesidlo sibaluleke kakhulu ngokuthi ngitholele ibhizinisi lami okusha. uLila kuzomela lunge ngokusheshsha. Konke lokho kusemahlombe akho. Siyezwana? Yebo AJ. Lila. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.